Ukhanyisa umlomo phela ekukhanyisa wesilima. Livukile lilele kuyafana kubonakala mhlawumbe ucicane Yabo ipipi labasavukile leli. baba hamba ukhulisa Nginalo ipipi. awungikhamisa Esungikhohlile zonke lezi ufenda abahlaba. Nawe uyakufunda nawe. uthi ukungiroba Ngikuroba. asifiki Hamba uthunga le nkomo khona uzongisa khona. ngithungele Angithunga le nkomo khona. awukho Isususuzwa yini? Isususuzwa yini? Le nkomo eyakho. uyibona isingakanani Ikhule hamba bikhule ithunga. Hamba ithunga khona uzongizwa. Ungahamba uqoqa abantu uthi mina ngizwakala. ukhulisa lento yakho Ngikhulisa ucicane wakho ngikhulisa nepipi bafo. Ngikhulisa ngeke lo akathunga yakhe khona ezongizwa. angeke ngithunge wena hamba ukhulisa Ngoba angezi ingoba inkulu. Ngoba angizwa lo. Ngiyakujakela nje. Ngiyakujwayela lo mfowethu, ngiyakujwayela lo msulu. Ngiyakujwayela msulu. Lo hlelo silungisa umjolo masiphinde sikubingelele bese siyakwamukela njengenjwayelo uyazi ukuthi le show ithola khona la ku YouTube channel yakhe seyibiza ngokuthi umjolo show igama lami nginguhlala Matifana and I am the next big thing in KZN a big thing encane nawe uyalazi ukuthi abuthi ungakhohlwa ukusubscribe awu like uphinde futhi ke ushare i-channel yethu ebizwa ngokuthi umjolo show njengenjwayelo hle sikukhumbuzisa nje njalo uma beqala le show ukuthi ukhona uthanks lapha support phela ngaloko okuncane ongakwazi ukuthi ke usupport ngako sikwazi ukukhulisa i-channel yethu ikhule sithola ama resources ngale kwaloko nayi membership isijoyine futhi nalapho wazi kabanzi ukuthi ke uthola izinhlelo zethu kuqala abanye abantu bengakazitholi currently we have 2 shows esiwaphushayo lekhaya ishow ebizwa ngokuthi abangani bethu enziwa usandile umfoka magwaza kanjalo ke nohlelo silungisa umjolo elenziwa nayi next big thing oyibukayo njengamanje ungakhohlwa ukuthi ke uhlezi unathi ngaso sonke isikhathi sikhule sonke ndawonye size sifike mhlambe 2 million subscribers sindawonye mawukuthi unenkinga ethinta umjolo lulakhulu ongakwenza sithumelele i-email address njengamanje umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com mengabonze kanjalo kwazi ba mhlambe ku episode elandelayo noma kwamanye ama episode alandelayo sobe hleli nawe la silungisa indaba yakho sibone ukuthi kuhamba kanjani njengenjwayelo asikwazi ukuthi singavele nje siqala ishow enkulu kangaka ngaphandle komkhuleko sigebisa amakhanda phansi sisho kanye sithi uNkulunkulu kaMatifana ngahawukele mengabe senze kanjalo izinto zethu emjolweni ziyokhanya zivuleke and angabi khona ochitho lomunye sonke sibe happy ngoba njengamanje uNkulunkulu wemjolo uphakathi kwenu. Igama lami kuphilile wakaMthembu ngibhalele isilungisa umjolo ngoba bengifisa ukuthi ngisize solungisa izinkinga zami nomuntu wami engithandana naye. Mbukelo hlelo masiphinde sikubingelele ohlelweni silungisa umjolo yazi ukuthi lolu hlelo lithola khona la ku-channel yakhe ebizwa ngokuthi umjolo show once sahlala nje sesolungisa ke indaba eziningi ezithinta umjolo eminingi ehlukahlukene khona la eSouth Africa mhlambe nase-Africa uqobo ngoba lekhaya host abantu abaningi abahlukahlukene njengoba ubona la eceleni kwami khona umfowethu okhona sokhuluma naye sazi kabanzi ngomjolo wakhe nanokuthi kazofind out ukuthi kungani ezithola ela ohlelweni namhlanje mfowethu ngiyakubingelela ngikwamukela ohlelweni Ngiyaphila bhuti. Uyaphila mfowethu? Hayi no nami ngiyaphila mfowethu mina igama lami ngiwuhlala Matifana umfowethu yena ungubani? Bangibiza uSipho Dlala. uSipho Dlala. Hayi no mfowethu siyathokoza kakhulu ukuthi sibe nawe namhlanje ohlelweni njengoba ulezwa igama lohlelo silungisa umjolo okusho ukuthi nawe njengobula uzolungisa umjolo. Yes kunentokazi ekuthiwa uphilile igama layo uMamvelasi intombi yakho Mesh intombi yakho. So ongitshele ngobudlelwane bakho nophilile buhamba kanjani nje ngokubuka kwakho? Ubudlelwane bethu ku right. Yakhamba kahle. Yonke into ihamba kahle. Inkinga mfethu zikhona phela ngoba isemjolweni kodwa yonke into iqondile ngokubuka kwakho. Ngokweinkinga ngabe ngiqamba manga. Ngabe ngiqamba manga. Yonke into right. Yonke into right. Ungangichazela nje mina njengomuntu ongazi mhlambe ngophilile ungamchaza njengomuntu onjani umuntu onothando umuntu onesineke umuntu onakekelayo ngathi nje mekuthiwa akhuluma ngophilile. Uphilile umuntu onothando. Umuntu onothando umuntu o right nje. Ne njengoba ubizelwe lekhaya namhlanje simply because khona izinto uphilile angayiboni kahle ebudlelwaneni benu afuna ukuthi nizilungise ngokubuka kwakho nje njengoba wena uthi yonke into ihamba kahle mhlambe khona lawo maphutha here and there ubona ukuthi mhlambe iloko afuna sikulungise noma hayi alikho iphutha alikho manje sengezwa ke kodwa bengaliboni iphutha. Abantu besifazane mfethu bajabula kakhulu ngabe ubanikeza imali
bajabula kakhulu mengabe ubanelise embedeni. So wena kusho ukuthi lezi zinto lezi u-perfect kuzona. Angiperfect Jaya. so Hayi no, kulungile mfethu siyabonga kakhulu. Angingakubuze kakhulu mfethu ngize ngikuthuse. Asimlinde nje uphilile azele la khona nizokwazi ukuthi nikhulume naye sizwe kabanzi ukuthi yini la ufuna ukuthi ayikhulume nawe ready ukumbona. hayi inkinga baba. Yabona ukuthi ke umfokadladla umgabadeli uready ukuthi ayibonele isithando sakhe ukuthi sifuna ukuthini kuyena. Njengenjwayelo uyazi ukuthi imba lethu ukuthi lisebenza kanjani. Lizohamba liyomlanda uphilile limbeke la mabe selana kuphilile. Hayi ke ngiyakutshela wena noma kanjani sobe senza isiqiniseko sokuthi siyalungisa. Kodwa ngaphezulu kwakho konke lokho kakhohle ukuthi mekumele nje sifake usawoti esilondeni sizongeza. Kodwa ke ekugcineni nokubaleka kakhulu ukuthi sixazulule kumele sibe khona. Ake sihambe ke nethimba lethu siyonilandela uphilile simbeke la mase siyabona ukuthi yini le dinga ukuthi ilungiswe emjoleni wakhe nomfokadlala. Dadewethu njani? Ngiyaphila njani? Hayi no, siyaphila. Siyajabula kakhulu ukuthi ugcina ufikile kwishow ukuthi uzolungisa ke indaba ezithinta umjolo wakho. Mhlambe embukeli nawe uzoyibuza ukuthi kungani umfowethu engafaki imask ngapha udadewethu efaka imask. Udadewethu sichazelile ukuthi ngenxa yokuthi ubucayibo udaba abuletha la udinga ukuthi ayifihle futhi akafuni ukuthi abonakale ngakubo noma umuntu omaziyo ambone ukuthi uyena. Kanti umfowethu ngapha yena wathi akanandaba zilime ziyetsheni. Uzwile ke siqala neshow ukuthi hayi yena ubezithemba ukuthi yonke into ihamba kahle. Sazi ke ukuthi mabe kuphuma la ubani ozophoxeka nanokuthi mhlawumbe ayikho mhlawumbe into ezoba phoxa kakhulu to a point whereby mhlawumbe omunye ayibone ehlazeka kodwa ke we about to find out njengamanje. Dadewethu usukhona. Yebo. Njengoba usukhona ke ngikhulumile nomuntu wakho ngapha umfokadlala uSipho. Hayi cha bandla uhappy yonke into ihamba kahle emjolweni wenu akaliboni nje futhi iphutha uyayibuza uyayiphendula ukuthi kungani ngempela uzwadecide ukumbeka la namhlanje. Mhlawumbe ngikhulume nawe ke ngikubuze nawe before ngikhulume about ukuthi ngokwakho nje ubudlelwane benu hamba kanjani. Hayi cha shwena si happy si right. Ya ile nkinga nje kuphela engibonayo ukuthi iyinkinga engifisa ukuthi silungise ingaze yona izinto. Okay. Yonke into right umfowethu uphethe kahle kuhamba kahle iyodwa inkinga kuyona soyithola nje ngamanje. Uphethe kahle ngenye indlela. Ingakho ngifisa ukuthi sizohlala phansi sikhulume ngoba angifuni ukuthi kuze kuyele ngale. Okay. Inkinga engalungiseka kodwa. Hawu ingalungiseka kahle kabi uma nje ezongilalela. Hayi. Umuntu wakho ngakhuluma naye. Sawubona Sipho sithanda sami. Njani mama? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ya, cela ukuthi ungathuki njengoba ngikulethe la kulabantu abaningi kanje. Bengifisa ukuthi bangisize uma sengizokhuluma udaba lami nawe. Hayi khona ngithukile impela. Yabo njengoba ngikunamakhamera nje ngithukile impela. Hayi, sithanda sami ungathuki. Hayi. Ya. Njengoba wazi ukuthi ngiyakuthanda baby. Ya ngiyazi. Yebo, noma senza inkonzo yasekamereni ngiba happy, kodwa khona into engikhathazayo. Angifiki kuvutho ndaba. Bengifisa ukuthi uhambe uyokhulisa baby. Angisho kabi ngicela ungizwe. Yabona ke lalela la baby. Uqonda ungitshela lonto phakathi kwabantu. Yebo baby ngikulethe la ngoba bengifisa ukuthi bangisize ukuthi ungizwe ngoba uhlulwa yini ukuthi wena sihlale phansi endlini ukhulume nami nokuthi ungibizela abantu. Bengazi ukuthi amahleli sobabili uzongangizwa manje ngicela bona ukuthi bangisize ukuthi uhlale phansi ungilalele. Ngikulethe ngoba ngikuthanda. Hayi akukhulume mama ngikuzwa. Sithanda sami ngifisa ukuthi angifuni ukukushiya ngiyakuthanda njengoba ngikulethe la. So bengifisa ukuthi uhambe uyokhulisa udladla ukuze ngizokwazi ukuthi nami nganele kamereni. Ngiyokhulisa ipipi. Yebo ipipi sithanda sami lincane angilizwa lincane mina. Lincane. Alinginelisi ipipi. Alinginelisi inhlobo. Uyangidakela wena yabona uyahlanya wena. Uyahlanya ngihlala ngenza show ukuthi ngiyakunelisa wena egcineni ufuna ngiyokhulisa ipipi. Uzokhuluma iqiniso na. Ungangibizi ngalihlale phansi endlini sikhulule nokuthi ungibizela abantu. Kuba ngiyashuthi unjani? Sibheke ukuthi unjani manje. Ngibe ngoba manje ngicela abantu la uzongitshotsheni phambi kwabantu plan mncane ngizebona abantu ngifuna ukuthi bangisize ukuthi ungilalele uyangithakela wena uyangithakela yabo ngabe ngwehlisile uma uthi sendlini sakhulu manje ungibizela abantu uzongitshela ukuthi plan mncane lincane bebe kodwa ngicela wehlisa umoya sikhulume lena ngiyacela sithanda ngicela sihlale phansi bafo sikhulume kahle yazi ngithi sizokhuluma into esile kathi kuzothwe plan mncane bafo nawe umuntu osifazana ufeva lo muntu ukuthi plan mncane bafo mina ngingasho lutho la bafai Dadewethu mina mengikuzwa kahle zimbeli inkingo oyibalile la ubale ukuthi umfowethu akakuchamisi umfowethu bafa umchamiso dadewethu ngiyamchamisa awumchamisi ngihlezi ngimsakhe ngimchamisa lo ngichamisi bengisuke ngiactor
Bengisuke ngi-act. Lento siyiphuma le nkomo yakho usuku-act uyichifala mina Ngiyacabanga ukuthi kusuke kweyakho. Mina ngichami nje. Inkomo yakho ile kumina kanjani eyami? Ngisilima wena. Okay. Uhlala namadoda uhlangane ngami. Inkomo isuke emlomeni. Shuthi umlomo uyangichamisa kunetotolozi ngoba itotolozi lakho lincane. Ingangele ngani upikunini? Into exegwa yi-anda. Webafu, ngihlangane ngami la. Bafu khotha lento. Ngicela uhlale phansi baba. Ngikhothana ngihlane ngami la. Wena uyangixhaphaza. Hayi ungazongikhomba kanjalo. Wena uzongikhomba kanjalo. Wena ngijwayela wena. Ngisiza wena la. Intombi zakho zahamba zonke zibalekele. Uzikhanyisa umlomo liqhamisa wesilima. Livukile, lilele, kuyafana kubonakala. Shanga ucicane. Yabo ipipi lema selivukile leli. Baba, hamba ukhulisa. Nginalo ipipi mina. Awungichamisa usungikhohlile zonke lezi ufenda ngiyokufunda nawe. Usuke ungiroba, usuke asifiki hamba uthunge le nkomo khona uzongizwa ngithungele. Hamba uthunge le nkomo khona awukho wena. Isusuziswa yini bo? Isusuziswa yini? We uyibona ithi kanani? Inkulu hamba inkulu ithunga. Hamba uthunge khona uzongizwa. Angeke ngize ngithunga. Angeke abantu uthi mina ngizwakala. Hamba ukhulisa lento yakho. Hamba ukhulisa lokucane wakho. Ngikhulisa ipipi bafo. Ngikhulisa ipipi. Mfethu Lo akathunga inquza yakhe khona ezongiswa mina. Angeke ngithunge. Wena hamba ukhulisa. Ngoba angizwe imbobo inkulu. Ngoba angisho lo. Uyangidakelwa nje lo. Uyangijwayela lo mfowethu, uyangijwayela nomsulu wena. Ngidakelwa wena. Uyangijwayela umsulu wena. Ngiyakudakela. Asili laba fethu kani. Zama ukuzolungisa. Dadewethu ubhalele le show ngenhloso yokuthi uzolungisa umfowethu uzama ukumtholela usizo kule nkinga okhala ukuthi uyiyona. Umfethu ukhala ngokuthi hayi ukayishaya impela izikhipha ama sound uyishele sound. Unamanga lo. Vele iyakho kuba thiya inkomo yakho. Ngani yona? Ngani yona? Yini le? Ngomlomo netotolozi layo. Umlomo, mhlawumbe umlomo singakhulumela etotolozi nje cha, ngisuke ngi-act. Hey ngiyabahlaba mina. Uyabahlaba bona. Ngiyabahlaba mina. Wona sifebe ngijwayela, uyangijwayela sifebe. Ngikubekezelele, ngikubekezelele isikhathi namhlanje ukhuluma phambi kwabantu kanjani. Ubiza ngesifebe. Usifebe. Awusangizwa manini? Awusangizwa manini? Ngoba ngithi ngiyakusiza. Zikushile zonke intombi zakho besakutshela. Ngayishiya ngoba ngangithanda wena. Ngayishiya condom. Yebo. Ilazi condom yawona ilele lakho condom. Funa ngoyithunga le nkomo. Angeke ngize ngithunga wena umuntu onenkinga la. Lungisa into yakho baba. Mina ngiyazolungisa mina. Hayi into ezolungisa mina. Yabo kuba uqhamuka ngendlela, kuba uqhamuka ngendlela kumina. Ngabe besozwana. Bengihlala phela mina wangafuna ukungilalela wena. Ubiza amadoda uzongihlaza kuona, uzongitshela ukuthi ngizamasebenza. Ngiyakusiza. Ngifuna ukuthi uhambe uyokhulisa uzoba right. Sibe right othandweni lethu. Wena dadewethu njengoba ukhala ngokuthi lincane leli ulazela phela elikhulu. Angisho ukuthi ngiyalazi kodwa phela ekugcineni mangabe senza isex fanele nami ngifike kuvutha ndaba ngeke isonto lonke noma inyanga njalo nje mina ngifike kuvutha ndaba njalo. Kushuthi wena lokwathandana nobaba uka. Angikaze kodwa ngokumthanda ngaphandle komlomo ngokumthanda kwami. Awuhlezi wangitshela ngani ukuthi bheba ngifike kuvutha ndaba. Bekunzima ingakho ngize ngakuletha la. Akulula ukuthi befana ungitshela ukuthi bheba ngifike kuvutha ndaba ukuthi ubiza abantu ukuthi mina. Ngeke ngize ngikwazi. Uzongihlaza nje manje. Angikuhlazi ingoba ngifisa ukuthi silungise. Kodwa abanye abantu bake bathi usize awucount as long as umuntu eperforma kahle. Kwalapho kuyabheda yabo ngabe kungconoke. Ngabe kungcono kakhulu kube bafuna unamalo sifebelezi. Awukwazi kwakuyisebenzisa. Unamalo umsulu mina ipipi liyasebenza. Ngicoma bathi hayi incane kodwa iyawazi umsebenzi. Wena kwamsebenzi uyabhaqasa wazi lutho. Ngifenda ngathi uzokhuluma into ekhulumayo. Ngconywa yimina ngithi cha phela wazi ufenda. Uhlezi ungcoma nje. Namhlanje uzokhuluma phambi kwabantu uthi uhlezi ungcoma nje wena. Usukubheda. Uyangijwayela wena. Qalapha akujwayeli. Uyangijwayela wena. Into esungifaka impama ngijwayela. Ngeke. Ngihleze ngikufunda ngagcina ngiyakutshela ukuthi usukubheda. Futhi mina engibhedile ngokuthi ngilonga ngithula. Ngoba nakho manje usuhambela phezulu utshethi khona into yenzayo kanti awenzi fokol. Ingakho nalabo abantu bekushiya. Suthole enye indoda ungakhuluma nje. Ayikho uthole indoda ungakhuluma nje. Ngisiza wena. Upikunini wakho. Ngabe upikunini lo? Ehene. Ngifanele ukuphepha ngiyabahlaba mina. Obani? Ukuthi ngitshela bathi bayazi ngiyabahlaba mina. Baphi manje? Ngabashiya bangithandayo, ngabashiya bangithandayo wena. Nami futhi ngizokushiya ngoba uyisilima. Awufuni ukulalela. Mhlambe ngoba wena ngokwakha unalo itotolozi elincane wena. Unenkosi malanga. Mengathi nje khetha kule mino le. Melele mhlawumbe ungangikhombisa ukuthi likumuphi umuntu. Yabo bafo melele. La. Hey, kuphi khona? Siyahla isilimo sibo sifebelezi. Molele la. Livukile kwena kuyafana ngathele ngane. Yebo bafo melivukile leli. Ngane. Ngisha khona ba. Hayibo. Ngisha khona lo wena isilima nje lo uyangihlaza ukuthi manje uzokhuluma phambi kwakho uzongitshela ipipi lamasebenzi.
Ngisiza Hayi wena. ngisiza yona ngoba uyangihlambalaza. Angikuhlambalazi, ngisiza wena mina lana. Baf, kunalento le ayishiwo kuthiwa mhlambe Ibhadikelele. kuthiwa okubheke angazi noma wakwenzani yabo ithishu. Yabo lento ebrown ithishu. Kuthiwa kumele ngena kuyona wabona ukuthi hayi awunalo. So mewukuthi bafumene ngifica inkulu ngenjani unekusho ngifica imbobo inkulu ngenjani vele linele Usho uyavuma ukuthi incane. Usuzobona nembobo ezinkulu manje. Usho uyavuma ukuthi incane. Angivumi ukuthi incane likhulu liphela. Incane vele. Manje angikwazi ukuthi uphikane. Incane baba. Wena ujoyina amaphepha amakhulu ke. Uthi ngakubona sebe incane. Ngisiza wena. Ngisiza ukuthini? Laba besifazana Wena kufanele ukuthi uhlale namphansi ukhulume nami hayi ukuthi ubiza abantu uzothi ngiyafana ngibiza abantu ukhuluma nawe kuyafana. Uyangisaza ukuthi ipipi lemncane. Lincane vele. Kanti likhulu yini? Lincane. Hayibo. Mina ngikulethela ngoba ngithi ngizosiza wena. Shotho bekuthiwa ubafo akanawo umlomo ngabe ukuchama into ongayazi. Ngaba ngiyazi, sengibonga wona futhi uyazi naye. Ngikhaphale ngivele ngicele wona. Ungabiza umsifebe lesi. Ungangibiza umsuno. Sesamba sathola khona sethi ipipi lami lincane. Utshelwe yimini ukuthi khona la ngithola khona. Utshelwe yimini. Iyashise. Iyashisa alihleli ngashisi phela. Iyashisa. Kodwa mengitshela manje cha ngiyabona umlomo wakho uthi ushisa. hayi khola kubhedile uyena bafo. Imina. Ama-sperms akhe lo. Wona njenganje ngixoxana nawe. Wona umlomo, otherwise ngabe kule relationship angikaze ngichame. Sibonga wona lo mlomo loyo. Mina ngikulethela ngoba ngifuna ukuthi sikhulume ngothando lwami enginalo. Kodwa wena bukuthi wenzani? Ufuna enzeni umfowethu? Ngifisa ukuthi ufuna akakwazi ukufenda. 1 2 akakwanelisi. 3 unetotolozi. Yebo. Yini ofuna kulungisele yona? Ngifisa ukuthi ahamba ayokhulisa itotolozi. For sure maselikhulisile nami ngizokwazi ukumlekelela phela ke akwazi nokufenda ke. Manje kuyafana ufuna into engekho. Kuyafana. Yebo mina ngiyafenda mina. Utholene egcineni. Ngiyafenda ukudlala ngayo lento ayikhuluma ayikho. Ungakhohlisa yena ubafo wakho. Ayikho lo ngiyafenda mina. Ungakhohlisa ubafo mina engilaziyo. Awenzi lutho baba. Angenzi lutho. Kungcono kuba itotolozi lincane kodwa liyawazi umsebenzi. Manje kuyafana. Lincane kodwa ngijwayela wena. Ngikujwayela ngijwayela wena. Hayi ufuna ungishaya. Uyangijwayela. Uzoshaya. Uyangijwayela. Ngihlezi ngifuza kangifende angithi ufukuza ngoba wazi lutho. Ufukuza kangaka nje because awazi lutho. Yebo uyangicika. Ukuba uyawazi umsebenzi nje ngaba ufukuza. Uyangicika nasifebe. Anginendaba. Mina bengithi ngizosiza wena la. Uyangicika wona. Nabafo ngiyamfenda lo uyazi. Ngiyazi ukuthi ngiyamfenda lo. Lutho. Ungifendi lutho baba. Izele inquza yakhe le ithimule le. Ithimulisa ukuthi ithola into engayizwa. Angifiki ukuvutha ondaba. Njalo mangiyaka kuwena ngiyayilahla ukuthi onkosi. Ayike namhlanje. Kahle wena aphilile ufuna ukuthi awi-enjoy sex yakho. At all. Ngaphandle ke maye ngisakhile ke Nkosi yami. Sibonga wona umlomo. Ngeke phela ukuthi ngahlezi ngihlalela umlomo mina yini kanti ngaveli ngemantombazaneni. Baf kuthiwa uzame ukubuka nama-video mfethu, uzame ukubuka ama-video canje. Bafo mina ayikho into engayenzi mina. Naku bafo ayikho into engayenzi. Unamanga lo, unamanga sifebe lesi. Anginawo amanga, ngifuna iqiniso. Bafo ayikho into engayenzi kuyena lo. Bafo ngicela yabo manje sizama ukulungisa. Ngicela mfethu udlame ulehlise sizama ukulungisa. Wena mfethu uzama ukuthi uyibukele ama-video cansi uwedwa nje khona uzobona izitayela uzenziwa kanjani. Yabo naye kuba uze ke stroke mina ngendlela. Ngabe silungise kudala lento. Manje na uza ngendlela ubiza abantu ngizoshuthwa mina kuthiwa ngipipi elincane akangasangisi. Kanti lincane. Alincane ipipi lelo. Lincane ipipi lakho. Lixegwa nayi condom. Ngathele ngane na 2 years. Qamba ngayo xega icondom la. Akaze ngisebenzise icondom nawo. Yebo. Because iyawa. Yabo? Uyabona yini? Angijwayele umuntu osifazane lo. Angijwayele ngikhuluma iqiniso ngoba endleleni uyayithola lento engiyishoyo ukuthi awufuni ukizwa. Awuyigqoka icondom ngoba iyawa. Uzoyiqoka kanjani? Shothi izosala kumina phela makunjalo. Kodwa uyamsakho baba. Ngiyazama. Muthi uyazama kanti alisakheki. Liyaphikili. Nama liyama ipipi lami sifebe. Yebo liyama kodwa uqala mama lokhu kulephe aliphinyeleli lokhu. Yenzakalayo. Usukhala ngisuke ngizenzisa ngoba ngenza isutha. Namanga usuliswa. Namanga usuliswa. Ngiyajwayela ngoba kulethanga. Ngiyajwayela umsulu baba. Ungithukela. Akuthi ukhuluma amasimbi. Ukhuluma amasimbi. Ukhuluma amasimbi. Hayibo. Akuthi manje ngiyajwayela. Ngiyajwayela vele. Mina ngikulethela ukuzokusiza kodwa egcineni uyangithuka. Awungisizi ngoba uzongihlambalaza. Angikuhlambalazi. Ngikuletela ngoba ngiyakuthanda. Ngiyakuthanda mina ngikuletela ngoba ngifuna kuba ukhuluma nami endlini ngabe ukuthi right. Benge ukuthi
njani shothi ngabe usungishayile phela endlini ingakho ngibizela abantu into engidina ukuthi ubiza abantu uzothi wena mina angineliswe ngaba ungilalelanga umlomo kuphela endlini bese ngeke size sifike la kule nkulumo ngabe iphele nje isawu-half ingakho ngizela asaqhamisa iphupho lami wena alikaze lingichamisa umlomo nje cha ukuthi bengaze ngikutshele okay mfethu now that you have found out ukuthi umama akekho happy nanokuthi kunezinto afuna uzenze wena uyakuthanda uma esho usafuna ukuba nawe uma esho kodwa manje akekho happy when it comes to umdavazo wena so wena mhlambe yini oyimisela ukuyenza ukuthi wena kuqala usafuna ukuthi ube naye ya ngisafuna ukuthi ngibe naye uyimisela ukuthi ulungise i-sex life yakho anginankinga ukuthi ngilungisele izinto akayisho kodwa nami ngithuswa indlela akaqhama ngayo ubiza abantu uzothi kubantu mina iphupho lami alisebenzi anginankinga ukuthi silungise lento ayishoyo yabo shuthi uzozama ukuthi ufende kangconywana mfethu angizozama ngizwe kuthiwa ukwazi kwayikona mhlakaba hayi bafo khona ngiyakwazi ngishaya showcase kodwa kuyangithusa mase mina namhlanje angilokhozi angimfendi angimenzi kahle angimfusi kuvuthanda angazi bafo mhlambe lijike emoyeni because uthi alikho alijike emoyeni liyafika ngaphandle makhonto yangena engakwazi ukufinyelela khona lapha ingakho engasangeyiswaka Uyabona ke ukube ngihlalile nalenkinga ubungeke uzuwazi ukuze lokuyitshela ukuthi nje wena hayi inkulu into oyenzayo kanti awenzi lutho baba zimbili izinto ayifunayo mama kwena ukuthi ukhulise itotolozi lakho cause lincane akalizwa angaze masulukhulisile mase yakushiya sethi likhulu futhi okwesibili ukuthi ulungise i-sex life yakho wenze sure ukuthi uyaperform empedeni hayi ngizozama baba ngizozama ukwenza bona nami ngithuswe indlela ngoba ngivukulaka ngithuswe indlela okukhanyukwe ngayo iyangithusa ngoba yonke into siyikhuluma ngiyayivuma umama uright kade yena uyazi ukuthi mina angikho right kuyena yabo nangazi ukuthi yonke into ihamba kahle right manje mekuthi niyafika endlini afika acela sex uzomnika khona wazi ukuthi ngizomnika ngona shothi ngiyamnika ngizama phela ngenza le ndlela afisa ukuthi ngenze ngayo yani kodwa ke mfethu mekuthi mhlambe kuze kufike ekukhulisaneni wenze sure ukuthi uhamba odokotela aba-right maningi ama-clinic angakwazi ukukulekelela ukuthi ukhulise itotolozi lakho ngendlela nakhona mekusuka kuwena mfethu ngaphakathi ungenzi into ngoba uthi wenzela umuntu mhlawumbe ozokushiya futhi naye yabo kodwa-ke le uperform empedeni it's a must mfethu njengoba beyiphethe nje bayiphathele thina eyethu mfethu kumele siyisebenzise yabo bayiphathele thina mfethu okwabo nje ukuthi bayibheke bayinakekele bayikline mekumele iklinwe bayihlanze kodwa nje abantu abakwaziyo ukuthi bayisebenzise imina nawe nje yami imina nawe mfethu yeah dadewethu yebo futhi uhappy ngokuthi umfowethu uyasho ukuthi uzozama yebo ngiyajabula uzozama yebo i-relationship yenu izoqhubeka yebo awaliwe mfethu kuthiwa ndlungisa nje indaba yakhe ekamereni izinto zakho zizoqhubeka zibe right kuyazwakala mfethu kuyazwakala yani hey hayi inkulu indaba inocansi inkosi impela abantu abangalenzi nje kahle ucansi nabantu abalenza ucansi maningi amagama esengikwaziwile kule show le sengizwe ubani kambe upra ngezwa ugu ngezwa ngezwa maningi amagama esengikwaziwile lekhaya ugi yes ugi ngezwa nogi uyabona nje mfethu ukuthi i-sex life yeni mekuthi ayikho nje gigi izinto azihambi kahle so wenze isiqiniseko nawe sokuthi i-sex life yakho yonke into ihamba kahle niyaqondisa nibe happy nomuntu wakho ungakhohlwa ukuthi uneyinkinga ezithinta umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com lekhaya siyakhuleka ke bafethu mengabe sesivala ishow cela sigobisene amakhanda sithandaze umthandazo nje ka 3 seconds 3 seconds sigobisa amakhanda phasi sikhuleke emva kwaloko yonke into izobe siyaqonda sithi uNkulunkulu kaMatifana ngahawukeli sesiqedile bafethu siyabonga kakhulu nakwena mbukela ukuthi ubukele ishow yethu osukwini namhlanje ubukele ne-episode yethu osukwini namhlanje ungakhohlwa ukusubscribe ulike uphinde futhi ushare i-channel yethu mawukuthi lokho ngibona ngiqalaze ungakhuleka ngibona nje abantu baloke beshutha ezwazi ukuthi sisepaki la shutha phambi kwamehla abantu so kuyaphithizela singakhohlwa ukuthi ke si like si share siphinde futhi si subscribe i-channel yethu siyabonga kakhulu ukubukela kwakho